Sanibona, fike ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje ubabazekayo omuhle othandekayo ngumnini mandla wonke umdali wezulu nomhlaba. Odalile zonke izinto esizibonayo, odalile imithombo yamanzi, wadala imifula, wadala amadwala, wadala imvula, wadala izitshalo, wadala ukudla, wadala abantu, wadala izilwane, wakudala konke ukuthi kuphilisane ngothando, wakudala konke ukuthi kuphilisane ngokuthula, wakudala konke ukuthi kuphilisane ngendlela ayenjonge nanendlela adefisa ukuthi kube injongo yakhe ngayo lapha emhlabeni. Kodwa njengamanje akusekho njalo, kodwa njengamanje sisaphili ngendlela uNkulunkulu kade sidale ngayo. Njengamanje amanzi la kumele ngabe siyawaphuza iwona sitshelwa ngawo ukuthi iwona ngcolile, kodwa ekugcineni kosuku iwona umdali wezulu nomhlaba sibusisa ngawo. Njengamanje nomoya sesiwuphefumula usungcolile, kodwa konke wasesibusiswa uNkulunkulu, kodwa konke kuyangcolisa, kuyanengethiswa so that abantu abaningi bezofa babulawe ngezindlela zonke, ngoba ubumnyama sebushwakathele ngakho konke lapha emhlabeni kaJehova, emhlabeni lapho uNkulunkulu befuna ukuthi sithabe khona, befuna ukuthi sijabule khona, befuna ukuthi sitshakadule khona, befuna ukuthi senze konke esikuthandayo singabantwana bakhe ngendlela ethabisa yena, njengobaba wethu ohlala ekhaya ezulwini obusayo ngaso sonke isikhathi. Kodwa sisathabile njengamanje, asisajabule njengamanje, ngoba yikho into ejabulisayo singabantu njengamanje. Kwawukudla esikudlayo sekuyasibulala, izinto ezenzakalayo ziyabulala zonke, ubumnyama bushwakathele bagcwala bathi mfi ezweni emhlabeni kaJehova uNkulunkulu athe wasibusisa kuwona, athe wasibeka kuwona. So bantu baNkulunkulu kuhlezi njalo kungathakwezisi ukuthi makufika imiyalezo kaNkulunkulu ifike nezinto ezinjena, ukuthi kanti umhlaba kaJehova usunjena, kanti amadimoni asebenza kanjena, kanti ubumnyama bushwakathele kanjena, kanti ububi busebugcwele kangaka, kanti zonke izinto sezonakele kanjena. Kuhlezi kungemnandi kungethabisi. So bantu baNkulunkulu esikhathini sonke siphila lapha emhlabeni kumele hleze sazi ukuthi sesivikele uJehova kuphela, ngoba yonke into ekhona iyabulala. Umoya ekumele ngabe siphilise siwukhiphe siwufake uyasibulala. Imvula ekumele ngabe siphuza amanzi amtoti ahlambulukile, kodwa kuthi kwenzeke i-evaporation bese kuphuma amanzi, anyuka amanzi angcolile avele nama-chemicals lawa la agcwele emhlabeni. Ukudla ekumele ngabe kutshala kahle emhlabathini kuneselwe imvula, kunethe bese kudliwa kahle ukudla okufanelekile, kodwa nakho kugcwele ama-chemicals. Konke sekumiliswa ngokuthi kusheshe kusheshe kube right, kube cool. Uthi uyabona ibhathanathi ingangekhanda lomntwana, uthi uyayibona into ayiseyona le kumele ngabe iyona. Asaphile ngendlela ekumele ngabe siphila ngayo, asahambi ngendlela ekumele ngabe sihamba ngayo. Izilwane lezi ekumele ngabe sidla zona kube izona ezisinikeza amandla, ngoba uNkulunkulu ngenkathi sekubhubhisile umhlaba wabe sethi-ke wena-ke muntu usukudla kwesilwane, wena silwane usukudla komuntu. Yikho namhlanje abantu bepheka o-chicken, o-beef, bepheka zonke lezi zinto lezi abazithandayo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wabe sethi sekuzoba ukudla kwabanjalo. Kodwa njengamanje akusekhona, akusenzeki kanjalo. Sekhona izinto zabo-black magic, sekhona izinto eziningi eziningekayo. Ubumnyama sebusebenze ngendlela eyisimanga ukusebenza ukushwankathela yonke into esiyibonayo, yonke into eyenzakala emhlabeni kabani kaJehova umdali wezulu nomhlaba. So kukona konke esingakubona, esingakufunda, esingafisa ukwazi, esingafisa ukuqonda nokufinyelela ekwazini kona, kumele hlezi sazi Jehova ngaso sonke isikhathi ukuthi ayisekho into esibiyelile lapha emhlabeni ngaphandle kaJehova, kuphela uma ukholwa, kuphela uma wenza intando yakhe, kuphela uma ungumntwana wakhe. Ngoba uKristu uyasho ukuthi ezikhathini zokugcina nempela niyodla okubulalayo kodwa kunganibulali. Yikho njengamanje futhi ube sithi sidla lokudla kunama-chemicals, okunamaphilisi, okunazo zonke izinto, sife same time, kodwa kwenzeki ngoba nesibiyelwe igazi lemvana, sibiyelwe uKristu ongcwele, sibiyelwe uNkulunkulu ongumnini mandla wonke. Futhi ube sithi sihamba sivuka siphumele ngaphandle, sihambe ezindaweni ezinama-factories, ezinjani ezingcolile, umoya wakhona ongcwele kakhulu, bese siyalimala sife khona lapho. Kodwa kwenzeki ngoba usasibiyelile ngegazi lakhe elingcwele, usasithandile uNkulunkulu onothando, nomusa, nobubele nathi. Kuningi okwenzakala emhlabeni kaJehova njengamanje, kuningi ukunengeka okukhona, kuningi uNkulunkulu asibonisa khona, afisa ukuthi sikwazi siqonde, siqaphele singabantu, sidede ebini, ikakhulukazi kwizithunywa zakhe, kulaba abafisa nabalangazelela ukubona umbuso wezulu ngelinye ilanga, ukuthi aqaphelane, dedani kulokhu, sukani kulokhu, buka lokhu sekunje, buka lokhu kuyabheda, buka niyafa ngale ndlela, buka kwenzeka ukuthi nokuthi. So bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi sihlezi sazi siqonde, sidede ebini ngaso sonke isikhathi ezintweni zonke, sazi ukuthi uJehova zonke izinto asibonisa zona akasibonisela ukuthi sihlale sirelax, sithi hayi-ke sesiyazi ukuthi nokuthi. Cha, usibonisela ukuthi sithathe isinqumo ngezimpilo zethu, ukuthi ngoba sesiyazi ukuthi kuyabulala, ngcono uqhele kona, ngcono uzisondeze eNkosini, ngcono uzibiyele, ngcono wenze, ngcono uzisize wena. Ziningi izibonakalisa uNkulunkulu azivezayo, ikakhulukazi kulezi nsuku ngoba sey'khathini zokugcina. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayakhumbula ukuthi kuyayikushiwo ukuthi ey'khathini zokugcina abantu bayodlala bodwa, abantu bayodlala. Sithola izitori njengamanje, thola ukuthi athi umuntu bengibulala izingane zakwamakhelwane, ngiqiniseka abaningi bayasazi le story.
umama econfess ethi bengibulala ingane zakamakhelwane, ngiqoba athi into ebalekile nje kakhulu izinqa. Ngeke uze ubone ukuthi akuyona inkukhu le. Ngeke uze ubone wena uyathatha nje iplate phela sekufakwe ama-spice, yathoswa lento yarothoza kwafaka yonke into, bafaka okhokho, bafaka amawini, bafaka o-Mrs Balls, mabepheka okhari babo, bafaka yonke into, ojinja, ogaliki. Uzozwa kanjani ukuthi izinqa lezi? Uzozwa kanjani ukuthi inyama yomuntu lena, yengane yakho lena? Ngeke uzuzwe lutho. But wena uzozwa ubumnandi, udla iplate lamakhelwane, udla eshisa nyama, udla ukudla okumnandi okuphekwe ngezandla ezintofontofo, izandla ukhokhele ngisho imara, ukhokhele ukuthi udle umuntu. And the more abantu bedla abantu, siyabona njengamanje ukuthi abantu bakhuluphala kanjani. Siyabona ukuthi abantu bagcwala kanjani emzimbeni. Siyabona ukuthi abantu umuntu ade emncane ngomzimba kodwa usevele wagcwala ngoba le nyama ifika ihlale la. Ifika ihlale la bese iyazondekela, izondlekela. Yikho izikhathini zokugcina abantu kuzothi mase kufika indlala. Esefika ama robots, esefika segcwala izitolo. Sekufika konke ama-clones, sekufika zonke izilwane, sekufika zonke izinto ezoqedela abantu emsebenzi, ezoshisa zonke izinto, ezoqedela abantu yonke into abathi bathembele kuyona noma ukuthi baphila ngayo. Abantu bazokwenza njani? Bazoqala ke manje badlale bonke. Uzothi uyayibuka ingane, uyibuke ihaleleka. Niyithathe ingane senilambile, niqobe, nipheke, idleke ngempela ngoba vele inyama kudala wayiqala. Kudala wayiqala ukuthi udla i-braai pack, kanti cha, udla i-braai pack ubudle umuntu vele kwasekuqaleni. Siphela esikhathini sobunzima, sobumnyama kakhulu bantu baNkulunkulu. Lapho zonke izinto lapha emhlabeni seziguquliwe, asizona lezi zicabanga ukuthi ziyizwe. Akusekona futhi lokho esifisa ukuthi kube yikho. Ngoba singabantu siyafisa ukuthi yonke into ibe healthy ngithi. Siyafisa ukuthi yonke into ibe nempilo, isiphilise, isijabulise, isikhulise, siphe amandla, sikwazi ukuthi siqhubeke senze izinto eziyithanda emhlabeni uJehova sibusisile ngawo, kodwa akusenjalo. Kodwa yonke into isiyayiqeda impilo, kunokuthi iyandise iyayinciphisa impilo. Kunokuthi lezi zinto lezi siyidlayo zibe zakhamzimba kodwa cha zibe yibulala mzimba zona uqobo lwazo. Kunokuthi konke sikufake ngendebe zethu kube kusakhe, kusikhulise, kusiqinise, kusiqondise, cha. Kunalokho kubuyisela phansi, kudunge kakhulu ingqondo, kudunge kakhulu umphefumulo, ukulahlekise, kukuluthekise, kukususe kakhulu ebukhoneni bani bukaNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba. So bantu baNkulunkulu siphile esikhathini zokugcina, esikhathini zobumnyama. Ngiba nephupho ngomhla ka-24 December. Ngibona umndeni wami ekhaya. Ngibona ngivula ifridge. Uma ngilivula ifridge e-deep freezer, inyama ngibona it's like i-braai pack. Niyabona ama-braai pack lawo sesitolo 5 kg nani. Kodwa ukundlaleka kwayo ibinkulu ngale ndlela ukuthi ngazuthi uphisi osuka la esinqeni uya ngaphezulu. Kanti ngiyayibuka le nyama, hayibo. Inyama engaka, uma uthenga inyama engaka. Because bengifika ekhaya la kuhlala khona udadewethu nomfowethu, ngiyafika uma uthenge nje inyama eningi. Yena uyithenge as a-braai pack ngithi esitolo, whether Spar, Shoprite or kephi Pick n Pay. So le nyama kodwa mayisiyathatha iyapheka, bayithatha i-braai pack yokuqala. Lesibili ehlala indlalekile, ngazuthi kulela umuntu. Ngathi mina ayi ngempela sekudliwe idumbu zabantu manje. Banganginaka vele beshona le nale because bekumhla ka-24 kuze kumhla ka-25 siyasazi isiphithiphithi salolo suku. Ukuthi suke kuthatha inyama iqotsha, suke kupheka amasaladi, suke kuphithizela kumnandi kunjeyana. And ngiphinde futhi nanamuhla kuzosa kumhla ka-29 December 2024 ngivuka nesinye isibonakaliso. Sengibona ke manje akuseyena ke udadewethu nomfowethu, sengisemzini kwamamkhulu. Kamamkhulu wami kuhlala umfowethu, obviously ukhazina ngithi, kodwa ngimbiza ngomfowethu. Kuhlala umfowethu, kuhlala umamkhulu, kuhlala ubani. Ngithi mina anizeni nizongibukisa la. Nize nikholwe ukuthi le nyama le idumbu zabantu. Athi mamkhulu, hayi mina ngifuna ukubona wavele wayimboza ngengubo. So bayimboza ngengubo, ngithi wena bhutiza ufuna ukubona? Athi ngeke lihle njalo nje wena uhlezi usifikela nezinto ezihlukile, hayi udlala ngathi ufuna sikanti sizodlani thina. Ngithi wozani zobuka. Mina ngifuna ukuthi niphile ningafi. Kodwa nina nifuna ukufa ngenkani. Nangempela ngize nayo i-braai pack. Mangithi ngiyivula ukubona ngithi inyama isibhumbulu lesi siphelele. Kube ngazuthi uma uyibamba ngazuthi ubamba umntwana like i-chicken kanje. Kodwa le nyama ibikwi-braai pack phakathi. Mangiyivula it's like ngimbulela isidumbu kanje. Mangiyivula ngivule ngiphakamise. And avela bona amahlombe ugcine ebukile ubhuti wami. Avuka buka amahlombe asayibo amahlombe ayo ngathi umuntu ngabuka, uyabona lento akade ngisho. Ngiphakamise and mangiyiphakamise ngathi yashintsha iform yayo kuvele kube umntwana omncane ngathi unamaviki. Kube umntwana. Imagine i-chicken. Le chicken lapho otheke kanje inkukhu ngazuthi zithe ukukhula zithe kuba nkulu. Kodwa mangithi ngiyayibamba ngiyayiphakamisa ngoba ngazuthi yashintsha ibe umntwana. Manje alikho ikhanda. Ngithi bukanike akusiyena umuntu lo.
Ngithi ngibukiseni, akuyena yini umuntu lona? Athi mamkhulu, angifuni ngisho ukubuka nje mina, angifuni ngisho nje ukuyibuka lento, ngisaba kabi. Ngithi bukani-ke, kudliwa idumbu zabantu ngalo ma-braai, ngalezi nkukhu. Uzitshela ukuthi wena ayi uthenge eShoprite. UShoprite udayisela obani? UShoprite usithathaphi istock? UShoprite uthathaphi izinkukhu? uBluff ithathaphi inkukhu? uJoelani uyithathaphi inkukhu? uQuality uyithathaphi inkukhu? oChester bayithathaphi inkukhu? Angiyiphathi-ke ama-sausage, angiyiphathi-ke ama-Vienna, angiyiphathi amabhanqonqo ngoba vele lezi zinto zifakwe lapha zisuke seyigayiwe vele zisuka la zisuka khona. Kodwa njengamanje sekusetshenziswa isibumbulu inkukhu ngqo. And enye into ebuhlungu kakhulu eyenzekile kulesi bonakaliso engivuke naso khona namhlanje, ngithe mangiyiphakamisa lalela yavele yangisqueeza, yavele yangicindazela. Cabanga lo mntwana ngithi kushintshile kwaba umntwana from inkukhu kwashintsha kwaba umntwana. Angithi ukubona mangabe ubona umuntu esibhedlela mhlawumbe ukuyikhoma kanje, mekuyikhoma uthi uyambamba, angithi usuke sewumuntu efana nesidumbu sengathi uthi engashona noma inini. Kodwa avela kubambe akupithize ekutshengisa ukuthi uyakuzwa ngithi akupithize like kanje. Uthi umbambile isandla abese yakupithiza ubone ngaye inyakazi, yavele yangisqueeze yangipithiza kanjalo lenyama lengane. So bantu bakaNkulunkulu, uJehova konke asibonelele kona akasibonelele ukudlala. uJehova konke asibonelele kona akasibonelele ukuthi asilahlekise. uJehova konke asibonelele kona akasibonelele ukuthi mhlawumbe uzama ukusabisa, mhlawumbe uzama ukwenza cha, usibonelele ukuthi size thina. Qaphela into edlayo, qaphela ukuhamba kwakho, qaphela ungahambi udlala noma ikephi, qaphela. Akona konke vele kuyidumbu zabantu ngoba siyazi ukuthi ubumnyama buhamba hambe kube nelimit somehow. Zikhona izinkukhu zangampela, zikhona izinkomo zangampela, zikhona izingulube zangampela kulabo abadla yonke into, abadla nezingulube. Zikhona ezinye izilwane zangampela. Ngiyacaphuna nje brother Nima sekwathi kumakhola mungabe uhamba uthenga esitolo. Wake wathi nene uthi ufika uyibamba into angazi wathi mayidedeleka kusuke kungamela ukuthi ithathe kumele ishiye kanjalo. Ngoba in the midst of zonke lezi zinto kukhona okweqiniso. Fana nasemhlabeni khona isebenza obumnyama ngithi kodwa nezokukhanya zikhona. So in the midst zikhona ezobumnyama egcwele amasathanisi, begcwele abathakathi, begcwele zonke izangoma nakonke, kodwa akhona amakholwa ngithi. Bakhona abathandazi, bakhona abashumayeli, bakhona ababhishopi, bakhona bonke la ngaphakathi. So ngithi yonke inyama esiyizidumbu zabantu but ngithi abantu abaqaphele. Baqaphele sise baqaphe ngoba le phupho mazobuya kabili uNkulunkulu ngampela ecacisa ukuthi le mnyalezo kumele ufinyelele kubantwana bakhe bazi ukuthi sebeyafa badla izidumbu zabantu. Okuyokwenza ukuthi ngampela kulezi sikhathi sokugcina uma sekuphelile ukudla sengasekho sekulanjwe emhlabeni badlane bodwa. Kunendaba nje abayisa bayisa kuDavid bethi sidlile ingane yakhe izolo akasafuni sidle yami namhlanje seyifihlile yakhe. Kuyovenzeka into kanjalo ukuthi buka kwenzekeni lesivumelene ukuthi okay namhlanje sidle ingane yakho ngaleya langa bese sidle umunye. Isithi uDavid noMbaba Mose ngixolele kakhulu kubika lelo daba leso story kwaqala phansi kwaba yifishi ukusolva leyo ndaba. Kuningi okwenzakala lesikhathi sokugcina abantu baNkulunkulu, kuningi okwenzakala ngesikhathi sokunengeka, kuningi okwenzakala nesikhathi sobunzima, lesikhathi sokugcina, lesikhathi sobumnyama ubushwankathele. Kodwa ukukhanya kukhona kunjalo, ukukhanya kuyakhanyisa ebumnyameni ngoba ukukhanya kuyabunyanya obumnyama njengoNkulunkulu esinyanya isono ngoba isono singubumnyama sikhambise ebumnyameni utshela ukuthi kuyakhanya nani kanti cha uyalimala. Ukubona noma uhambe ebusuku ebumnyameni awunaki ukuthi kumnyama, awunaki uyahamba nje uyaqambuza nani kodwa ugcineni kuyahambeka ngithi. Nasesonweni ke awunaki ukuthi yasidla, awunaki ukuthi ngibhizi ngiyaphuza, awunaki ukuthi ngibhizi ngiyafeba, awunaki ukuthi ngibhizi ngiqamba amanga, awunaki ukuthi ngibhizi ngiyahleba, awunaki ukuthi ngibhizi ngiyeba, awunaki ngoba khona ukuvuthuthayo somehow. Kodwa umvuzo waso ungukufa, umvuzo obumnyama ukuthi mase kufikiwa lapha ngeke uzulibone kodwa uzowela kulo phakathi uzisole usuphakathi ungabusakwazi ukuthi uphinde uphume futhi. So kuningi okwenzakalayo onganakeki esingakubona esingakuqonda singabantu kodwa ngokunganaki ikona okulimaza abantu. Kanti ke okukhanya yena sibane esikhanya esinguNkulunkulu esinguJesu Kristu athi ukhanya kwezwe umuzi wakhiwe wathi thina siwumuzi wakhiwe ngasentabeni ongesitheke
yena ungukukhanya kwezwe osikhanyiselayo athi la unganakile khona ngizokunakisa mina. Awunakile ukuthi uthenga noma iphi inyama ngizokunakisa ngizothi hamba uthenga uqala uyikhulekele kuqala. Awunakile uhamba uthenga noma ike ngizokunakisa mina ukuthi ungabusathenga lapha thenga lapha. Awunakile ukuthi hayibo usuyahleba ngizokunakisa mina ngizothi hayibo hlala phansi ungazuli nokuzula. Awunakile ukuthi usiyaphinga ngizokunakisa mina ngizothi check ifoni yakhe lo mfazi wakho. Nothi ngizocheck ifoni yakhe lo ntombi yakho ngizothi check ifoni yakhe lo myeni wakho. Awunakile uyazibona uyeba ngizothi akusiyona yakho lento. Ngizotshela umuntu ukuthi akakutshela ukuthi hayibo kuzokonakala uzobhekana nesimo so1 no2 no3. So kuningi abantu baNkulunkulu ukuluthekiswa ukulahlekiswa unganaki nendlela abantu ababulawa ngayo kulesikhathi sokugcina. Sorry kuningi ikakhulukazi ngalesihloko sethu sanamhlanje inyama. Abantu badla izidumbu zabantu. Abantu badla izidumbu zabantu. And kuleli phupho bengifuna ngizimisela ukuthi ngeke abantu mabatshele iqiniso, abantu mabalazi, abantu mabaziswe ukuthi bayafa, mabaziswe ukuthi bayaluthekiswa. Ngoba ngathatha kanganakeke vele. Ngathatha kanganakeke siyadla, siyakhula, siyakhuluphala, sibanjani nani. Inkinga ima results. Inkinga isekuthenini kusasa kuzokwenzakalani. Kona kuyiphutha it's unfortunate ukuthi kubaningi ngeke uzikhethele mhlawumbe ngumntwana ekhaya una 10 years. Ayi uzikhethele uma uthenga igrocery, ubaba uthenga igrocery. Menganakile ubaba nawe uzifa ngamvunye. Menganaka uma nawe uzifa ngamvunye. Kodwa ke namhlanje sesiphila kwezizukulwane sikwazi ukuyikhethela. Ukuthi noma kuphekwe ini ekhaya uthi mina ngizofuna ngicela ningiphekele imfino. Noma kuphekwe ini ekhaya uthi mina ngeke ngidle lento ngizolala ngesinko. Noma kuphekwe ini noma kuthengwa ini kangakanani uthi mami nasicela ungithengele ukuthi and umzali omthandayo umntwana uyamenzela. Uyakwazi ukuzikhethela ukuthi yazini mina ngcono ngizophila ngobhontshisi. Ngcono ngizophila ngokuthi la ekhaya mina ngizodla uphuthu nemfino, uphuthu nobhontshisi, uphuthu namazambane, uphuthu nekabishi, uphuthu nje. Ngizokudla konke kodwa le nyama yenu mina ngiright ngayo. Ngiyabonga. Ngoba uningi abantu baNkulunkulu ama-veg. Angeke uzuhluleke empilweni yakho ukuthi udla ama-veg njalo. Inyama moyithenga wazi ukuthi uyothenga mhlawumbe ulamthuthu ndawo nathizela udayisa khona. Uzihlabele wena wazi ukuthi le ngizihlabele mina ngayikhulekela ngayinxusela enkosini. Uma ukuthi ngempela uyilangazelela ufuna inyama ngaleyo ndlela. Ngoba lezi ezidayisa lapha ezitolo ngiyangithembisa abantu baNkulunkulu akuzona zonke ezifanelekile ukuthi zingene eziswini zenu. Akuzona zonke ezifanelekile ukuthi zingene emzimbeni yenu. Ngoba kuhambe kanje ke igama lokuthi hayi isinika ama-protein isinikeza ukuthi nokuthi ayisaninikeza ama-protein manje sinifake inixesha izidumbu phakathi. Wake wathi umunye umfundisi ngo-2018 wathi ama-fridge abantu amamoshwari. And wayekusho sakudlala abazalwane bavele bahleke enkonzweni. Kanti wayeqinisile njengamanje kuyacaca ukuthi akamoshwari ngempela. Njengoba ngalibona lela fridge ngomhla ka-24 December 2024 lapha ekhaya esibonakalisweni ngibona ngidlalekile ngabona isidumbu phela lesi silele la efridge. Aphinde ngiyabona futhi manje sekusa ngiphakamisa isibumbulo kade ngiphakamisa umntwana waze wangisqueeze ucacisa kona ukuthi lo muntu lo umphefumulo wakhe uyakhala usaphila. Mele kucace ukuthi ngingumuntu. Cabanga uzoba umuntu uzohlala umuntu phakathi emzimbeni wakho. 2 in 1. uJehova bekudale kanjalo. uJehova befuna uphile kanjalo. Befuna ukuthi nibe abantu nibe babili emzimbeni owodwa. Akulona ithempeli lakhe kanti leli. Akulona igumbi lokuthi kuhlale umoya wakhe. Mase kuhlala inyama ezimbili kuzoba khona esinye space, kuzoba khona mhlasimpe indawo yakhe ke mhlasimpe nangelodi ithuba nakancane. Kusobala ukuthi ngeke ize ibe khona. Kusobala ukuthi ngeke kuze kwenzeke. Kusobala ukuthi ngeke kuze kube njalo. So abantu baNkulunkulu, abantu badla izinto zabantu. Bathanda bengathandi. Bayazidla impela. Buka abantu indlela abakhuluphele ngayo. Buka abantu indlela abangayo. Buka abantu indlela abasebelangazela ngayo inyama. Buka abantu indlela asebamakroza ngayo. Buka abantu indlela abadlala ngayo isinonoma yini, isinoma kanjani. Masikhuleke abantu baNkulunkulu. Sizibuyisele enkosini. Sicela amehlo kamoya. Sicela indlebe zakamoya. Sicela ukuqaphela. Uhlakaniphe ukhuleke moya othenga igrocery. Ukhuleke before futhi uhlale upheke. Ukhuleke ngoba kuNkulunkulu kuqhela konke kusuka konke. Uthi ungabe ikoze lihambe lidla yonke indawo. Ngoba wena uzothi uyakukhulekela konke kwakho ukudlayo. Uyakubeka kuNkulunkulu konke, ubeka usakuthenga,
wakubeka usuku sekula endlini, wakubeka sekula etafuleni lakho, usuhamba usuyodla kwabanye abangakukhulekelanga. Ilapho-ke ingcuphe, ilapho-ke inkinga, ilapho-ke la ilahleka khona. Konke ngokwakho kube ngokwakho. Qaphela okudlayo, qaphela okuthengayo, qaphela okubukayo, qaphela konke. uJehova umdali wezulu nomhlaba uzokuholela ekuthengeni okufanelekile. Uma ungokaNkulunkulu ngampela umoya wakho uyakuholela. Ngisho uhambe edolobheni uyakukhethisa, thatha lokhu ungakuthathi lokhu. Uze ungavumi nje ukuthi yazi bengifuna ukuthenga ukuthi akuvumi. Yazi akuvumanga ukuthi ngikuthenge kuleya ndawo, akuvumanga futhi ngakuthenga kuleya ndawo. Uze ukuthenge la ungacabanganga khona nawe ukuthi ubungakuthenga khona. So siphile ekhathini zokugcina abantu abankulunkulu, abantu badla izidumbu zabantu, abantu badla abantwana, abantu badla imizimba, abantu badla iflesh ngesingisi. Qaphela, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ngelinye ilanga uyidle ngamasibomu, uyidle ngenkani, kuhle kwe-wrong turn, kuhle kwe-vampire. Uzobe ungasasona isilwane lapho, uzobe usuyini lapho. uNkulunkulu uzobe sakubona lapho, uzobe sakurecognize mhlasimpe. uNkulunkulu uzobe sakuthanda, uzobe sakusebekela, uzobe sakulangazela, uzobe samntwana wakhe mawucabanga. Uzobe sakulangazela, uzobe sakubiza embusweni wezulu, uzobe sakubiza ekukhanyeni nasekuphileni okuphakade. Uzobe usuyini lapho ngaleso sikhathi. So abantu mabaqaphele. Nangu nomhla ka-31 uyeza. Abantu bazobe berothorothoza, wonke umuntu ngo-12 ebusuku uzobe nebrayi. Nizobe nibrayani, nizobe nishisana, nizobe nenzani, nizobe nidlani. Vulekani amehlo. So abantu baNkulunkulu ngalesikhathi ngalethuba ngalomzuzu, izindaba ezinhle ezikule ezimnandi zihlezi zithi phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindiswe nibhabhadiswe, ngoba ukufa kusondele kakhulu. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Kwenzeka izinto ezamanyala njengamanje. Uzothi mayibuka ubuka ukuthi yazi lento bingeke yenzeke ngesikhathi sakudala. Yazi lento engeke yenzeke kube kusakuthi nokuthi kube kusakhona obani nobani. Bengeke yenzeke lento ngalendlela. Kwangeke kube ukuthi nokuthi. Khumbula sekhathini zokugcina. Khumbula ubumnyama buyabusa. Khumbula kodwa ukuthi ukukhanya kukhona. Kuyakhanyisa ngaso sonke isikhathi. Khanyisela mina nawe okuyiqiniso likaNkulunkulu. Khanyisela mina nawe ukuze sithole ukuphula ubiswa. Khanyisela mina nawe ukuze sihambe endleleni yokuqonda. Khanyisela mina nawe ukuze sithole ukuphila okuphakade, ukutholakala endodaneni ngubani? EnguJesu Kristu. Nkosi nje ibe nani ngibusise niqinise. Nihambe ezindleleni zokulunga. Nibuyele enkosini, nidede kubini. Ninxuse uNkulunkulu ukuthi anisize. Ninxuse uNkulunkulu ukuthi anisibekele. Aningami. Bese nikhethela konke imali ekubalekile. Ningakudla, ningamele nikudle. Ukuze nizohlengeka ezintweni zonke. Ngoba konakela ikinto esiyishintsha emhlabeni. Phela singazishintsha thina ngokwazana noKristu. Singazishintsha thina ngokuthola ukusindiswa. Singazishintsha thina ngokuthola ubhabhadiswa ngamanzi nangomoya. Ngoba ubhabhadiswa ngomnyama, ngamanzi kube ukuhlanjululwa konke izono zakho. Bese ubhabhadiswa ngomoya kube ukwamukelisa umoya weqiniso ozohamba nawe. Uthi mangcobo nakho ungakuthenga, ungakuthathi lokho, ushiye lokho. Umoya kaNkulunkulu ungakwenza ngisho imali ishode nge10 ephaketheni, khona ungeke uzukwazi, khona ungeke uzithenge lento. Ungenza nje lo muntu okudayiselayo uthi ushoda nge10 athi cha my sister, no. Ngamasibomu, khona ungeke uzithenge lento. So masiqaphele, masinakisise, masibhekisise, masibukisise. Sijonge sizisindise thina, sizisise thina. Ngoba lalela akekho ozokusiza njengamanje. Akekho ozokusindisa. Njengamanje siphila esikhathini sokumuntu mazibheke yena. Umuntu mazibheke impilo yakhe. Umuntu mazibheke ukuthi udlani yena. Mazibheke ukuthi uhamba phi. Yena bengakulisa kangakanani usuthi hayi mina asakudla ukuthi sengidla ukuthi yakhe impilo. Bengakulisa ngeke baze bakuhlalise phansi, bakubophe, bakuvula umlomo, bakufake into ongayifuni. Ngeke akusoze. Zikhethele ukuthi ngabe ufuna ukuphila impilo yipi. Zikhethele ukuthi ufuna ukuhamba ngiphi indlela. Zikhethele ukuthi ufuna ukwenza njani. Zikhethele ukuthi ufuna ukufinyelela kuphi. Ngoba indaba inekusasa lakho. Indaba inokuphila okuphakade. Njenga mina nawe sihlangene ngendaba yomphefumulo wakho. Ngoba mina ngithanda ukuthi umphefumulo wakho ubhujiswe ngelinye ilanga. Njengoba nowami ngathanda ukuthi ubhujiswe ngokuthi ngakutsheli iqiniso uNkulunkulu asethe wangivezela lona. Ngase bese ngithula nalo.
ngoba sengamane ngibhubhela izono zami nokuthi ngibhubhela ukuthi angilishongo iqiniso lakho njengomlindi. Ngoba isho njalo incwadi yaKhezekiya ukuthi ima omunye efele esonweni, kodwa ngikutshelile ukuthi hambe umtshele iqiniso lakhe ukuze angafi, bese yafa igazi ngilibuza kuwe. So ngamane ngithwala ezami izono kunokuthi ngithwale amagazi abantu. So namhlanje ngaleli thuba lomzuzu iqiniso lithi abantu badla izidumbu zabantu, bese kuba yibo abazosikhethela ukuthi siyaqhubeka siyadla esithanda ukudla nanoma kanjani, singakukhulekelanga, singacelanga enkosini, singakubalekelanga uma sibuthakathaka. Ngoba umdanti kakhulu kudinga i-strategy, kudinga nje izinto eziningi ukuzinakekela. Kodwa-ke ngithi mina better be safe than sorry. But prevention is better than cure. Uyi-abstain nje entweni kunokuthi ngifuna ukungena kuyona, hayi ngize ngcono ngizokwenza. Fana nokuthi ufuna ukuhamba emvuleni, usudinga i-raincoat, udinga amabhuzu, udinga ukuthi uthola ukuthi nento ehambelayo into engenasidingo. Hlala phansi ukuze ungazidingi zonke lezi zinto. Ufuna ukuyimbandakanya nocansi, dinga usufuna uma-contraceptive ngoba ngifuna ingane umakhondom nani. Cha, shiya ucansi phansi. Hlala phansi ungalenzi. Hlala phansi ungaheavy. Prevention is better than cure. Ngeke uzufe ngokuthi awuyidlanga inyama. Ngeke uzufe ngoba kuyasuthisa ukudla isitambu. Kuyasuthisa ukudla ujeqe nobhontshisi. Kuyasuthisa ukudla uphuthu nemfino kumnandi. Kuyasuthisa ukudla amazambane akho uzowahlanganisa no carrots wakho, uhlanganise nebroccoli, uhlanganise cauliflower, uhlanganise ophizi, umixe nje kamnandi, uthi salad lakho lethanga, uthi salad lakho la beetroot, uthi salad lakho lashatini, uthi salad lakho lecoleslaw. Yini indaba? Yini inkinga? Bantu baNkulunkulu sikubalekele kuphi? Sidede khona sizisize thina. Ngoba akekho ozokusiza. Uzophika nomndeni, uphike nabazali, uphike nabangani, uphike nezihlobo. Naye ngelinye ilanga uyobhekana ney'nkinga zakhe. Uyohlala yedwa ehlale sokwahluleni. Uyozivumela yedwa izono zakhe. Unokuzikhethela kuyona yonke into yabona emhlabeni. Unokuzikhethela njengamanje mase ukwazi ukukhetha ingane na-8 years ukuthi ngiyakhetha ukulala nalo mfana, ngikhulele ngina-9 years ngithole umntwana ngihambe ngesibhedlela ngiyikhiphe ingane iphume ngampela kuyingane. Cabanga wena una-17 uzola ukuthi manje. Una-27 uzothi eish ekhaya nje. Unokuzikhethela. Khethani-ke namuhla ukuthi nifuna ukulalela bani. Abantu shintsha incwadi ezento, ngifuna ukulalela umuntu noma ngifuna ukulalela uNkulunkulu. Kukona konke futhi lokho hlezi wazi ukuthi awuzenzeli, awenzele umndeni wakho, awenzele abangani bakho, awenzele izihlobo zakho ngoba ungathi wenzela bona. Kodwa wena uzozuza, wena uzovuza. Uzobreaka leyo fasting leyo uthi hawu Nkosi yami bathe bangikhipha Nkosi yami, sengenzela bona. Lalela wena uzobe uphule isivumelwano sakho noNkulunkulu. Hawu Nkosi yami ngithe ngifika Nkosi yami leyo muzi bangiphakela inyama ngidli kodwa sengenzela bona. Wena ezobe ihlela emzimbeni wakho ikudalele leyo allergic reaction ngoba iyakugulisa. Ayikho into kumele senzele abantu lapha emhlabeni ngoba umaziphilele, umazifele. Yesakube mnandi ngaleso sikhathi ukuthi uyafika emzini umuntu uthi cha ngiyabonga. Thiwa Nkosi yami ave ngadli. Ya, angidli. Iyave ngafuni lutho. Kodwa egcineni kusukuba khona ongamnikeza kona. Kanti udlana nomthetho wakho. Athi hayi ngidla ama-veg. Ngampela. Ayi. Siyodlula lapha esitolo uthenge i-aphula-ke ngoba udla ama-veg nama-fruits. Naku 2 rand. Kwaphela nya. Yini ezikucasula ukuthi akafunanga ukuthi adle lokudla okuphekile ngoba phela ufake into zakho kulokudla kwakho. Lezi angazidli yena. Yini emele icasule kangaka ngoba impilo yakhe nini? Uyazazi ukuthi uvikela kuphi? Uyazazi ukuthi uzibamba kuphi? Yini ecasulayo kakhulu? Ngoba abantu sebehole emoya omnyama eyenzela ukuthi bonke abantu zife ngamvunye. Sebehole emoya omnyama eyenzela ukuthi bonke abantu bafele esonweni sinye. Kodwa bokukhanya uNkulunkulu bapha amandla njalo. So ziqaphelele, uziqaphelisise, uzikhethele, ubalekele okubi, usondele kokuhle. Ngoba akekho yokusiza, akekho ukuvumela izono zakho, akekho yokukhalisa, akekho ukukhalela. Uthi hayibo wena, hayibo wavuma nje wena. Hayibo sakunika wathatha. Hayibo kwawukuthi wena hayibo. Masingabe buthakathaka abantu baNkulunkulu, masicane uNkulunkulu asiphe amandla, asiphe uqina. Ngoba njengamanje okwathi umpristi wami kuliwa impi yamahloni. uNkulunkulu ukuthi akususela amahloni ungasabi ukuthi cha
into kumele uthi cha. Ungasabi uthi yebo, kumele uthi yebo. Esho njalo uKristu ukuthi uyebo kube uyebo, uqhabo kube uqhabo, ukudlula lokho kuvela kukubi. So vuma konke kuvela kuNkulunkulu, ukufezekise konke. Bese unqaba konke kuvela kukubi, uqalekise ngafezeki konke. So abantu badla izidumbu zabantu. Nkosi nje benani nibusise kakhulu niqinise. Phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Cela ndlulisele nabanye bathole ukuphulukisa. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uLishithemba ku TikTok, Lishithemba Mzobe ku Facebook, Instagram Lishithemba Wonde with I Mzobe, and then hlezi nazo uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu yabuthanda abongcwele. Nkosi benani nibusise niqinise. Niziphilise niziphulukise nina ngoba uJehova uyanithanda unilangazelele embusweni wezulu lo awulungisile indodana uJesu Kristu. Alibele mphuthuma, hamba ulanda ingane zami, hamba ulanda ingane zami, athi uJesu Kristu. Cha baba, basabancane. Cha baba, nibekezelele naloyana. Nawe usabekezelele. Vuma manje, buya manje. uJehova uyakuthanda, uyakubiza. Inkosi benani manje uzokuphatha. Amen.